Nathi njengamadoda siyakudinga ukuphulula emahlombe, sibanjwe ngesandla, sitshele ukuthi no man, eh kuzolunga baba. Nathi njengamadoda siyakudinga ukuphulula emahlombe, sibanjwe ngesandla, sitshele ukuthi hey kuzolunga ndoda. Uzwe bethi indoda ayikhali, ikhalela ngaphakathi. Nithi lezo nyembezi aziyephuma zazingadalelwa ukuhlala emadodeni. Elalela, siyazigcina, sizigcine lapho sezigcwele khona ziphuphuma ngaphandle kokwazisa omunye umuntu, bese sifinyelele esinqumeni. Okuningi-ke sikuxoxa ngenhliziyo, kuhlohla ingqondo bese kulamula unembeza. Inkinga nalaba abangaphambili basuke basifundisa ukufana, basifundisa ukuqina, bakhohlwa ukusifundisa ngezimpi zemicabango. Kodwa-ke kangibasoli, ngoba nabo uma beseluleka basitshela ukuthi abangaphambili kwabo babatshela ukuthi kuyihlazo ukuphuma kwezinyembezi endodeni. Ingakho-ke noma uyovulela icala unkosikazi wakho bekuhleke emaphoyiseni. Ubona indoda ibambelele esihlathini, amehlo ebovu, igqumelana, ishonele umama wayo, isaba ukudedela lezi iy'nhlungu ngezinyembezi, ngokuba kukhona ukwelapheka ekuphumeni kwezinyembezi esilondeni somoya. Omunye usephelelwe umsebenzi, wajikelwa nayilo abambisene naye. Useze wamupha negama akalala ngalo avuke ngalo, athi awundoda yalutho nje wena, uyisahluleki. Lezo nyembezi ezigcwele iy'fuba zamadoda ziyogcwala ngelinye ilanga, kanti aziyochitheka kamnandi. Nathi njengamadoda siyakudinga ukuphulula emahlombe, sibanjwe ngesandla, sitshele ukuthi kuzolunga. Sifise mafile. RIP Ricky, RIP.